Nobe senishisa impepho-ke manje seniyababikela ukuthi nina bosibanibani nawu-ke umuzi wenu ekuyiwona esithe sizonifaka kuwona. Siyacela-ke ukuthi-ke manje nake nihlale kulo muzi nizinze. Uzokhumbula ukuthi ngibalule indaba yembuzi yokubageza. Kwathi angithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza angameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqa amanye amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi asemashobeni. Anginibingelele nginamukela umhlaba wonke nasendaweni zonke la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe ibizo lami. Ngomlekelelo kaMbanje uma usanda kusijoyina kule channel kanti insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba. Untombi ziyamncumela insizwa ziyamkhomba isilwane esincane saphuma ehlathini ekseni ngovuvisa sivuthulula ngoba sigcwele amabethe. Ikholo likholwa ngenhliziyo engalibhanda kancane esontweni ugxamgxama umsathe ngankane lakhala lathi ngahamba lithese lositha lathi ngahamba. Ngiyabonga kakhulu ngokuthi ube ingcenye la kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV. Ngiyacela-ke futhi ukuthi uhlabo ulawule nakwabanye ukuthi nabo basubscribe la kwi-channel yethu ngoba sifundisana izinto ezithinta isintu sethu thina njenganabantu abampisholo. Namuhla-ke bafowethu isihloko engifisa ukuthi sikhulume ngaso isihloko engibhalile ngaso lapha kwincwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile. Okuyisihloko esikhuluma ngokuthi ukushintshwa kwenxiwa. Ukushintsha inxiwa-ke bafowethu-ke kuyinto ebaluleke kakhulu futhi kuyinto abantu abaningi abayenzayo. Siyathola abantu la uthola ukuthi sebathutha ekhaya elidala bahamba baye ekhaya elisha. Uma befika ekhaya elisha uthola ukuthi bazothi mabelele ebusuku kodwa basaziphupha belapha ekhaya elidala. Yini eyenza konke lokho ukuthi abantu besekhaya elisha sebathutha enxiweni elidala kodwa uma sebefika emzini omusha bese baziphuphe besemzini omdala. Indaba iqala la ekutheni abantu uma besuka enxiweni elidala bephikelela enxiweni elisha indlela abasuka ngayo abasuki ngendlela ekuyiyona. Abasuki ngendlela ezokwenza ukuthi ithongo mabesuka bona njenganabantu benyama bese nethongo nalo libalandele lihambe nabo liye lapho la sebeya khona. Into yokuqala bafuthe yenziwayo uma kuthiwa mhlawumbe usulisikile inxiwa okanye usulithengile inxiwa, into yokuqala nje oyenzayo ungakakhi lapho kulelo nxiwa kuke kufanele ukuthi wenze isiqiniseko oqala sokuthi lelo nxiwa lelo usulithengile uma ukuthi ulithengile. Uma kukuthi inxiwa elisemakhaya kubalekile ukuthi lelo nxiwa ulibike emathongweni akini. Uwabikele ukuthi nina bosibanibani kukhona inxiwa esengilitholile elisendaweni ethile. Lelo nxiwa lelo engilitholile ilona nxiwa engizokwakha kulona umuzi wenu. Kwesinye isikhathi ukuthola ukuthi umuntu uselitholile inxiwa welula umuzi kayise. Nawe futhi kubalekile ukuthi ubabikele ukuthi kukhona inxiwa esengilitholile la ngizokwelula khona umuzi wenu. Ukubika inxiwa-ke bafowethu-ke kuke kungahluphi ukubika inxiwa kuyinto nje elula kakhulu. Ukuthatha impepho bese uye nayo emsamu loyo oyinhloko oshisa impepho uyena umuntu ozofika ashisa impepho alichaze lonke udaba ukuthi-ke indodana yethu uma ukuthi indodana esuke ifuna manje ukwelula igceke okanye ifuna ukwelula umuzi uyena kozabe sesho ukuthi-ke kukhona inxiwa elisendaweni ethile la indodana yethu ezokwakha khona umuzi. Uma kuwukuthi nina phakathi komuzi seniyathutha nonke nobe senishisa impepho bese nibabikela abantu abadala ukuthi-ke sesiyasuka-ke manje le ikhaya inxiwa sesilitholile nalya endaweni ethile. Uma-ke inxiwa senilibikile yini enye elandelayo okanye isigaba sesibili kusuke kufanele ukuthi nisenze. Kusuke-ke lapho sekufanele ukuthi-ke manje na-ke uma kukhona isibaya phakathi komuzi uzokhumbula ukuthi isibaya sikhulumile ngaso sakuveza kwacaca ukuthi siyimpoqo kuyona yonke imizi. Kusuke-ke lapho sekufanele ukuthi-ke nithathe isigxobo esisodwa esibayeni okanye isiqonga esibayeni okanye nithathe ipholi esesibayeni ngoba abantu abaningi babe nokudideka ukuthi masithi isigxobo yini yona isigxobo abantu abasazi isigxobo. Kwesinye isikhathi kusuke kufanele ukuthi uthathe umgquba uma kuwukuthi iziqongo ezisesibayeni kwakhiwe ngazo isibaya angeke wakwazi ukuthi wenze njani na ukwazi ukuthi usikhiphe. Umgquba nje usuke ukhona esibayeni iwona kusuke kufanele ukuthi uthathe bese uhambe nawo uye lapho enxiweni elisha la uzofika ubatshele khona ukuthi nina bobani nayi-ke le ndawo le ekuyiyona enginibikele ngayo. Ngiyacela-ke ukuthi-ke la kule ndawo le ngizothela kuyona umgquba isona sibaya senu-ke leso engizokwazi ukuthi ngisakhe. Uzokhumbula ukuthi sikubalulile ukuthi isibaya siyinto yokuqala oyakhayo uma ufika enxiweni. Size sakubalula nokuthi umuzi nomuzi kuze ube umuzi okuphelele okanye ube umuzi ngokuphelele kusuke kudingakala isibaya phakathi kwegceke.
Uma singekho isibaya lowo muzi usuke ushoda lowo muzi usuke ungaphelele. Usulubikile-ke manje inxiwa. Usuzoqala-ke manje wakhe izindlu zakho uziqede zonke, wakhe nendlu yangenhla. Uma-ke senithutha laphana-ke enxiweni elidala, kusuke kufanele ukuthi-ke manje lana-ke ngizokhuluma ngezinto ezimbili. Ukuthutha kwabantu bethutha phakathi komuzi wonke behamba beyenxiweni elisha. Ngenkathi manje niqala nina-ke senizothutha, amahlahla lawa asuke ekhona emsamo wonke makuthiwa niyathutha, nisuke nizothatha wona wonke lawo mahlahla, kodwa wavele nje athathwe. Kusuke kufanele ukuthi nithole imbuzi ekuyiyona enizoyishisela impepho bese niyakhuluma kubantu abadala ukuthi nina bosibani bani. Njengoba sasibikile ukuthi-ke manje na-ke sesiya enxiweni elisha, sesakhile saqeda, umuzi usuphelile. Njengamanje na-ke sesithi-ke manje na-ke asinibikele futhi ukuthi-ke sesiyacela-ke manje ukuthi-ke sinithathe sihambe nani siyoningenisa emzini omusha. Iyobe isihlatshwa leyo mbuzi. Ngenkathi sebebikeliwe-ke manje sebeyatshelwa manje ukuthi-ke bayahamba manje kuyathuthwa. Iyobe isihlatshwa leyo mbuzi lapho enxiweni elidala. Ihlatshwe leyo mbuzi, idliwe. Uma isiqedile leyo mbuzi ukudliwa, kobe sekufika isikhathi-ke manje sokuthi-ke senithatha amahlahla seniyahamba. Kuphinde kushisa impepho futhi babikele ukuthi nina-ke bosibani bani. Sesiyacela-ke manje ukuthi-ke sibe yindlela sesibheke enxiweni elisha. Nobe seniwathatha wonke amahlahla uzokhumbula ukuthi njengasithi awanyakaziswa mahhala, iwile imbuzi nayidla futhi. Senishisa impepho-ke manje senicela indlela-ke manje. Seniyawathatha wonke amahlahla nazo zonke izinto ezikhona lapha emsamo phezulu emqhobeni. Seniyababikela ukuthi nina bosibani bani-ke manje sesiyahamba-ke manje, asihambeni-ke nonke ekade nikhona kulo muzi, sesinisa manje kumuzi wenu omusha. Nobe senihube ihubo lasekhaya-ke, nilihube njalo niphume endlini, nihambe njalo nize niyophuma ngesango, niloke nilihubile lelo hubo, nihambe uma ukuthi nigibele imoto, nobe niloke nibatshela nje ukuthi hayi-ke nina bosibani bani sidlule endaweni ethile manje, sidlule endaweni ethile manje, sesike endaweni ethile. Uma senifikile kulowo muzi ekuyiwona enisuke niwakhile, umuzi lo omusha okuyinxiwa manje elisha, anizungena ngaphakathi komuzi, kodwa into ekufanele ukuthi niyenze, kufanele ukuthi-ke nenze uhlelo lokuthi nithole nembuzi ekuyiyona mbuzi yokubageza, bese niphinde futhi nithole nembuzi ekuyiyona mbuzi yokubangenisa. Nobe senibangenisa ngaphakathi-ke manje ngembuzi futhi senibangenisa kuwona lo muzi wabo. Uma senibangenisile-ke ngaphakathi nisahuba lona ihubo laphakathi komuzi wakini. Uma senibangenisile-ke ngaphakathi nobe seniphinde futhi nobakhombisa indlu yasenhla ekuyiyona abazongena bahlale kuyona. Uma senifikile kuleyo ndlu yasenhla nobe seniwathatha wonke amahlahla niwabeke phezulu emqhobeni njengoba kade nenzile ekhaya elikhulu okanye enxiweni elidala. Nobe senishisa impepho-ke manje seniyababikela ukuthi nina bosibani bani, nawu-ke umuzi wenu ekuyiwona esithe sizonifaka kuwona. Siyacela-ke ukuthi-ke manje nake nihlale kulo muzi nizinze. Uzokhumbula ukuthi ngibalule indaba yembuzi yokubageza. Le mbuzi lena esithe iyona futhi ekufanele ukuthi bagezwe ngayo, nobe senikwazi futhi nawo leyo mbuzi ukuthi nihlabe niyishisele impepho nibabikele ukuthi nigeza bonke abantu ababengagezile okanye nabangagezekile. Niyacela ukuthi bonke bahlangane bahlambuluke babe ukukhanya phakathi komuzi lo esuke seniwakhile. Uma nenze njalo bafowethu nakwazi ukuthi nithuthe ngendlela ekuyiyona, wathutha ngembuzi waphinde wazobafaka ngembuzi. Uyokwazi ukuthi mawulele la emzini omusha uphinde uphuphe khona futhi ngoba lapha abantu abadala bobe bekwazile ukuthi baphume. Uzokhumbula ukuthi ngikubalulile ukuthi kuyahluka, uthola ukuthi omunye umuntu hayi ngoba nake ethutha, uthola ukuthi uyathutha kodwa ulula umuzi wakubo. Uma ulula umuzi wakini, into esuka ibalulekile ukuthi uyenze konke okunye ukwenza ngokufana, kodwa into esuka ibalulekile amahlahla lawa asuke emsamo angeke wena uziwathathe lawo mahlahla.
Uma ke bafowethu nifisa ukufunda kabanzi ngalesihloko esikhuluma ngaso senokwazi ukuthi nizitholele incwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile ngoba ikhona la sibhale khona sashicilela kabanzi sachaza ukuthi uma ushintsha inxiwa wenza kanjani saphinde sachaza futhi nokuthi uma wakha indlu yangenhla uyakha kabusha uke wenze njani uzokhumbula na indlu yangenhla ukuthi awuvele nje uyiginqe kodwa into yenzayo kusuke kufanele ukuthi ubabikele abantu abadala. Asibonge kakhulu ke bafowethu ngokuthi niubukele umfanekiso oqoshiwe. Mawufisa ukwazi kabanzi-ke ngalesihloko lesi zitholela incwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile iyatholakala ezitolo zakwa-Adams and Greeks. Uma ukude nalezi zitolo siyayithumela ngeposi. Siyacela ke bafowethu ukuthi niqhubeke nisubscribe kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga. Washintsha isikole lombhemu, washintsha isikole lombhemu, obethufone phakeme, yabuza mina, phakeme kanjani imfundo yakho njengoba ubhalama. Ithi ngiyambuza mina, phakeme kanjani imfundo yakho njengoba ubhalama.